Ithini le ndoda? Oh, Nkosi uJesu. Ithini iphinde ithini ufunda kahle phela. Let me first go. Ah, wow. Iyavuma ukuthi izomlandela uJesu but let me first do something else before I follow you. Yini le ishoyo? Yovalelisa ekhaya, yofika ekhaya ke ngiyexolela. Ekufika ekhaya mama kuhlatshwa izinkomo, kwenziwe idili, iqhunyiswe champagne, kubizwe umama Adams akhothe i-catering yakhe, ukuzobiza malini nge-catering, kube idili lokuvalisa le ndoda. Why is doing that? Time is gone. Amen. Ngamanye amazwi our priorities are wrong all the time. We've got our own priorities angafani nama-priorities enkosi uJesu. Indoda yokuqala sengisambaleza sengihamba sengibaleka inenkinga ye-comfort. Icabanga ukuthi uma kuthiwa ulandela uJesu olala endaweni ezifudumele nezi-right khona ama-heater nama-aircon. No bazalwane. Ukulandela uJesu kuza nezinto zakhona ezinzima. Indoda yesibili ehlulwa ukuthi yenza into umoya ongcwele okhuluma nayo at the same time inenye priority esecaleni uqaliwe lolobheka ubaba wayegulayo ilinda asancwadi before ize enkosini uJesu. Eyesithathu same thing. Amen. Naye siqala ukuthi hayi iqale ngekhaya okwenza idili ngivalelise kuthenga ama-presents ngibonga ubonga ukuthi uhamba kahle. All those are wrong priorities bazalwane. But ours is commitment enkosini uJesu. For this life which is life in abundance means committing ourselves enkosini Jesu ukuyilandela inkosi uJesu noma ngabe iya pasivale ngaleli ke sengiphuma ngiphuthuma nozulu siyovala sengiyezanga isimemezelo usiyobona nje asivale ngaleli bazalwane in the same chapter chapter 9 Luke to verse 23 manje. Verse 23 ufunda kanjena. Wayesithi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Ayekele esikhulu. Uma umuntu ethanda ukungilandela for this abundant life kunezinto akumele azenze. One, deny yourself. Two, take up your cross. Three, follow me. Oh, ngaphela ilanga ngichaza u-deny yourself, ngichaza u-take up your cross, ngichaza u-follow me. But in short bazalwane, uma umuntu efuna seriously ukuba ngumzalwane olandela inkosi uJesu, kunezinto ekumele azilahle. Hawu Nkosi, abazi abantwana bakho. Kunezinto akumele azidele, aziyeke, zingayekeki, but aziyeke. Deny yourself. Two, take up your cross. Thatha isiphambano abantu behleka bethi shame isonto umuntu webandla umuntu wesonto but sithwale isiphambano sakho. Follow me. Nkosi ibusise bazalwane. Amen.